thola inani lika 3x squared minus 8x plus 7 uma u-x elingana no minus 2. Into yokuqala ekumele uyazi, lapho khona u-x sizofaka u-minus 2. Yingakho lento sizoyibhala kanjena. 3 open bracket minus 2 close squared minus 8 open bracket minus 2 close plus 7 bese 3 times minus 2 times minus 2 izokunikeza u4 ngoba i-negative maye times nge-negative ikunikeza i-positive minus 8 times minus 2 izokunikeza u-minus 16 bese ke sithi plus 7. U3 mawumphinda ka4 uzothola u12 bese kena i-negative mawuyi-times ngenye i-negative uzothola i-positive. Yingakho sizoyibhala sithi i-positive 16 bese ke sithi plus 7. Uma uhlanganisa u12 no16 uzothola u28 bese ke lo 28 simhlanganisa no7 bese ke i-answer yethu kuzoba u35. 02. Siyabonga.